Ngiyayisola kakhulu ngesenzo sami sokuthi ngiwumfazi oshadile ngihambe ngiyocobhoza ngaphandle komshado wami. Ngiyayithanda kakhulu indoda yami futhi ngiyayisola ngalesinqumo engasithatha. Iyaqala kanje lento. Indoda yami iwumuntu osebenzela kude. Isikhathi esiningi ngisichitha ngedwa endlini ihambile yona. Ngiba lonely nje umzwangedwa ungibambe hayi indaba yokudlala. Ngizizwe ngimdinga omunye umuntu ongangibamba, angisondeze eduzane, angitshela ukuthi ngibalulekile, uyangithanda, uzohlala nami ingunaphakade. Kwathi ngelinye ilanga-ke ngihleli endlini, kukhona ubhuti omncane nje, umfana omncane osisizayo egcekeni ngokwenza igceke. Ngiyambona uyasebenza laphayana, angazi ngangenelwa yini ekhanda lami, ngambiza ngathi akeze endlini khona ngifuna ukuthi angisize ngako. Ngicela ukunitshela ukuthi kwabo 1 no 2 zakhala bafethu, ngagcine sengenze inkonzo yekamero nomfana omncane. Ngiyayisola ngaloso senzo sami, angiyigqaji ngaloso senzo. Besisimbi sicishe sawumosha sawuwisa phansi umshado wami. Kodwa-ke okuhle nokumnandi ukuthi emva kwazonke ley'nkinga lezi ubaba esebenzele ekudeni kuthi noma ekhona amabhawodi angawaqinisi kahle hle. Sesivakashela i-Men's Clinic International-ke, kuyilapho sathola khona usizo. Ubaba iy'ndaba zakhe zasekamereni usezenza kahle kakhulu futhi mina naye sesiwumndeni ojabulile, nami ngumfazi ojabulile ngale ndlela. Ukuze uvikele ukuthi abafana abancane bangabi ongqoshishilizi emzini wakho kanye nasemfazini wakho, hamba uyovakashela i-Men's Clinic International khona namhlanje izokusiza ukuthi ubuyisele your bedroom health. Ngicela ukukutshela ukuthi ku-possible ukuthi ungalithola usizo futhi kuyenzeka. Vumela i-Men's Clinic International ukuthi ikusize. Ungaxhumana ne-Men's Clinic International ku-WhatsApp enambeni ethi 087 24 06245.